Uncle. Ngenza isilima. Ngani manje, uncle? Khuluma ngani? Hey, uyazi ukuthi Ngani, uncle? yabona mfana, ngenza isilima wena. Khuluma ngani, uncle, manje? Wenza ngathi awazi ukuthi ngikhuluma ngani. Angikufundisi wena mfana ukuthi unganyeli la udlela khona manje. Uncle, besinenkinga la edladleni, ukudla bekungekho. Uncle. Hey, bheka la. Kutshela ngakho ukuthi impumelelo etholakala endaleni. Kwangaki ngithi kuwe, phande ngendlela e-right. Khona manje abantu bathatha ukudla okusemafrijini bakulahlelele ngaphandle. Nina ntshontsha amakhebuli. Phande ngendlela e-right. Fanele ngesikade fanele ngiyenze umbuso bedinga school fees. Hey man. Hey, uncle. Sala. Woza. Hayi bonke. Hey. Ukuyisaphi manje, uncle? Woza la. Ah, Yawa. uncle. Ngiyakephi? Woza. Ah, Umuntu omthetho, ngikhuluma nawe, ngithi dedela labafana njengamanje, Nkunzi. Hey, ucabanga ukuthi asazi ukuthi uzobadedela phela wona mababophile. Hamba, phindele emotweni. Bakahambe lo, waphindele emotweni. Hawu. Thatha umthetho ezandleni zakho, ayikho right leyo nto, Nkunzi. Hey, anginandaba noma i-right noma i-wrong lento leyo wena mani. Sifuna labantu aba lesinja lesiboshwe lesi. Angeke ngizivumele ukuthi wenze le nto, yangizwa? Ngeke ngikuvumele ukuthi wenze le nto, Nkunzi. Ufuna ukuthatha labantu sinikezele kubo. Wena uzobadedela baphindele bahlukumeze wona lo mphakathi futhi. Angithi bazohlukumeza nina, angithi. Angenzi ukuthi ngiyenze le nto, Nkunzi, ngoba zakudubula ngempela. Dubula. Phambi kwalabantu. Ha, dubula. Impela phambi kwalabantu, nesiqiniseko sokuthi bengajabula ukuthi sigebengu esikhulu kwamasho ngisiphahlaza ubuchopho nompamba ngani la khona, ngajabula ngempela. Hawu, azi ngigcina ukwazi unjeza wasekhaya, ngamgcine nganayo imoto. Manje. Manje uzofuna nekhaya washo unganamoto, uzokhamisa nje la. Yabona mina njengobona ngila, ngizowasha imoto yasemsebenzini, wena uzokwenzani? Ngizocheck ulayini ke mina. Ucheck ulayini wani njeza? Angimele ngabe wena ubhizi uyafesa, ufuna nomsebenzi. Yazi wena leli ucabangela ukuthi angisukela ngisuka khona hambe ngoba ke lunjeza isicefe. Cha, ngithe uma ngisuka la ngisuka khona ngazowasha imoto e-car wash, uma ngifike e-car wash kunomuntu onganamoto okhamisile khona. Uyakhohlwa ukuthi sise-South Africa la. I own or in South Africa, ngithi. Ngingahlala kanjobani, ngingahlala noma ikephi la ngifuna ukuhlala khona. Wenjeza, angithi uyazi ukuthi mina ngikuba ngizange ngize kuqambela uma ngabe usejele wena khamisile lapha. Manje ufunani? Ufuna ukuthi mhlawumbe sikunike imendelo? Cha, into engifunayo njeza, ngifuna ukuthi wena wenze something ngempilo yakho njeza. Ngeke ngikwazi mina ngihlezi ngibe ngikhaverishela wena. Ya, ngeke ukwenze futhi lokho. Uright? Yeah. Ufunani? Ngizobheka uNosipho. La. Uhlale lana ngithi. Ngiqonda ukuthi kahle kahle akumele ngabe mhlawumbe uNosipho usem Shisanyama. Cha, uke wahamba. Futhi ke nengcingo zami akayibambi mengithi ngiyamfonela. Futhi kade ke kumile lana ngaphandle nginokhe ngeze ngasebenzisa ukhiye ukuthi ngiyivulele ngingene. Hayi. Kuyacaca ukuthi akekho la ngaphakathi, nawe uyabona nje ukuthi akekho la. Uphi?